la emhlabeni kunobunzima, up and down, but uNkulunkulu uyakuvumela konke lokho to shape our characters, to prepare us for a blessing. Nayithola mosibangcwele. Each time uNkulunkulu azoletha promotion, ayivele easy nje ipromotion. Nayithola mos. Kudlulwa somewhere. Amen. But phakathi kwaleyo challenge, phakathi kwale leso sikhathi leso sokulungiswa uNkulunkulu, leso sikhathi leso sokupreparewa for a blessing, kuna something ekumele uNkulunkulu afuna ukuyilungisa ngale challenge. Ngaba indlala, ngaba inhlupheko, ngaba ukungathola umsebenzi, ngaba ukungaphili ulokugula, but yini le uNkulunkulu azama ukuyisho kuwe ngaleso simo asilethayo. Nayithola mosibangcwele. Kuyisibusiso ukuthi uthole ukuthi njengoba kuso, God is preparing me ukuthi ngibe so for something that is coming. Angazi ukuthi yazwakala. So each and every challenge uNkulunkulu ayibeka lapha phambi kwethu, checka ukuthi mayiphela ikushiye unjani. Bakhona abaphelela phakathi kwe-challenge bese izitha ziyajabula. Bakhona i-challenge ebenza ukuthi baluze okuthize. Nayithola mos. Mhlawumbe ungaluza uthando ungasafani na before. Uluze ukuthemba ungasabathemba abantu. Nayithola mos. So isitha nalapho siyajabula ngoba siyazi isitha ukuthi nalabo abazayo angeke ubabheke ngelihlo obawubheka laba abahambile ngakhona. Angazi ukuthi ngiyangizwa. So ngaphandle kokumosha isikhathi ke ngizocela sivule incwadi kuMatthew chapter. Ngiphinde ngibingelele our senior pastor. Hallelujah. Siyabingelela baba ngegama lika Jesu. I want to salute your faith. Kuko konke lokho kwenzekile la enkonzweni. Ngithe mase ngihlele endlini ngithulile ngibheka ngabona ukuthi abanye abantu bahamba nomoya, abanye abantu bahamba nententsha, kodwa bakhona abantu abahamba ngokukholwa. Akhona amaqhawe wokukholwa. Bakhona abantu abathi mangabe nisuswa yiloko mina ngihlaliswa yiko. I want to see ukuthi uNkulunkulu uzoyenzani la, because ngiyazi ukuthi uNkulunkulu unawo amandla okusichinja lesimo. Into ubaba umfundisi ayenzile too much. Ayaningizwa. Mhlambe ngizonixoxela ngelinye ilanga ke ngoba namhlanje asikhulumi ngalokho. Amen. But ke ngathi uNkulunkulu angasipha abantu abaningi abakholwayo njengoba umfundisi. Abantu abangashayikwa izimo abazibonayo. Buza umakhelwane ithi ubonani? Isihloko sethu sanamhlanje sithini? Ubonani? Amen. Buza umakhelwane futhi ubonani? Hallelujah. So this is our topic today. Ubonani. Matthew chapter 6 verse 22 and verse 23. Sizofunda only 2 verses. Isihloko sethu sithi the lamp of the body. Verse 22. The lamp of the body is the eye. If therefore your eye is good, your whole body will be filled with light. Verse 23. But if your eye is bad, your whole body will be full of darkness. If therefore the light that is in you is darkness, how great is that darkness? Any version, iti, how deep is that darkness? Amen. Now, khona into engiyinotisayo la. Ngithema ngifunda lezwi kwafika kimi ukuthi ilihlo is connected to many things emzimbeni womuntu. Ilihlo lilodwa liveza ukuthi inhliziyo yomuntu injani. Amen. Ngike ngezwe esinye isisho bathi umuntu ulunge makalele. Makalele ulungile. Ngoba kaboni. Waqala wavuka umuntu wavula amehlo. Lento ayibonayo
inhliziyo iyakhuluma ngalokho. Nayizwa mara lento le. So ilihlo lakho mawuqala ushifta amehlo ubheka ngapha liyakutshela, because ilihlo liyisibane somzimba wakho. Ilihlo liyakuvezela mawubheka ukuthi inhliziyo yakho injani. Mawuqala ubheka someone or ubheka something bese ugcwala injabulo ngaphakathi kwakho noma kungase yakho leyo nto, lokho kuyakutshela ukuthi your whole body igcwele ukukhanya kukaKristu. Lento iyakutshela ukuthi inhliziyo yakho ilungile. Does it make sense? Kodwa mangabe uzovula ilihlo ubheke, this is verse 23. Uthi, but if your eye is bad, your whole body will be full of darkness. So mangabe izwi lizothi ilihlo lakho liyisibane, bese kuthiwa ilihlo lakho malilihle. Uke wezwa bathi umuntu ungibheke kabi, omunye azathi mina ngibhekana kanje, uyayibona? Bese bathi unelihle liyibi-ke lo mntwana, uyayibona? So mangabe ubheka umuntu, already ikhona into ekhulunywa inhliziyo yakho ngalento oyibhekile. Kunabantu abanokubheka, makakuqeda ukubheka bese inhliziyo yakhe imtshela okuthize. Inhliziyo yakhe mayimtshela okuthize bese uyaqala uyacreate okuthize. Banye ba-create izitori, abanye ngenxa yokuthi ubonile nje ahamba ayofuna imithi, omunye ngenxa yokuthi ubonile sekayaqala wenza ipoison. Yini emenze ukuthi enze zonke lezi zinto? Yilihlo. Uthe makabheka, kunabanye abathi mababheka afise ngathi kungaba eyami le yanto. Nayithola mase. Kanti into ebuhlungu abantu abangayazi, ngelinye lamalanga kufika abafundi baka John the Baptist kuJohn bathi, hey, loya muntu bombhabhatisa. Ubhabhatisa abantu abaningi kabi manje ukudlula wena. Bakhuluma ngoJesu kuJohn. uJohn mayephendula uthi, mina ngimelwe ukuthi ngehle, yena umelwe ukuthi aphakame. Injalo impilo. Neminwe mawuyimise kanje ayilingani. Ikhona iminwe emincane, ikhona iminwe emide. Isimo sinjalo. Ngoba mangabe ungaba nesandla esineminwe elinganayo, uyobamba kanjani? Uyozenza kanjani? Imagine nje wena, yonke iminwe yakho ingaka, iyalingana. Or mide ingaka. Abanye baze ba-ede ngamazipho amade abengaka. Mara still akakwazi ukwenza next. Makuthiwa gezi izitsha. Ngisho nefone makungathiwa kuvela i-emergency, kunzima ukupress ifone ngenxa yamazipho amade. Imagine if bekuyiminwe. So impilo injalo, ngeke size silingane. Uze uthi uJohn mayebatshela futhi uthi umuntu wamkela lento ayiphiwa uNkulunkulu. Ungabeka umuntu la obizwe uNkulunkulu bese ubeka umuntu la okhompyutha nomuntu obizwe uNkulunkulu. Umehluko uzoba khona. Does it make sense? Angeke uyithathe into emntwini umuntu ayinikezwe uNkulunkulu. It's impossible. Akukaze kwenzeka before, angeke kwenzeke namhlanje, nakusasa angeke kuze kwenzeke. Niyandesela le nto. I-problem la yilihlo. Ilihlo malilihle licheka konke okuhle uNkulunkulu akwenzayo and note down enhlizweni. Does it make sense? Mangabe ilihlo lomuntu lilihle, abantu abaningi bayasindiswa ngenxa yomuntu obonile noma kungayenzakalanga kuye. Nayithola masibancane. Lo wesifazane lithi iBhayibheli wathi bathi bamthola ameno Jesu. Mabafika bathi hey naku kudla Jesu, wathi uJesu, mina nginokudla eningazi nix ngako. Abazi ukuthi bekwenzakalani. Immediately uJesu eqeda usho ukuthi obaleka lo wesifazane. Basale bazibuza ukuthi enhle kwenzakalani la. Kanti lo wesifazane ngenxa into ayizwile nento ayibonile wagijima wayolanda abanye. Wathi wozani nizo? Wozani nizo? Hayi man. Ngiyamuza uthini lo wesifazane? Akathi wozani nizozwa. Uthi wozani nizo? Bona.
ngoba ilihlo lakhe lithe malibheka labona ukuphila. Ilihlo lalo wesifazane lithe malibheka labona amandla. Ilihlo lalo wesifazane lithe malibheka labona ukuthi there is hope la. Wayolanda abantu abaningi wathi wozani nani nizobona. Nayizwa lento engishoyo. So i-question ithi wena ubonani, especially kule insuku zokugcina, ubonani wena? Ubonani? Ungafuni ukubona ngamaphupho ngoba nawo lamaphupho lawo yiwo enza abantu bazisho ukuthi bafikile la baya khona kanti abakafiki. Nayithola mos? Yes. Umuntu uzokutshela ukuthi ngiphuphe into eso. Iphupho liyi-riddle esafuna ukuchazwa. Because ubone into ngephupho yena seyinjalo. Nayithola? Mara makaziphupha yena aphume endleleni akathi hayi vele seyinjalo. Ngichazele uthi ngichazeleni le ichaza ukuthini. Yayibona? Ngizibone ngindiza. Sho ukuthi uyathakatha. Angathi uziphuphile wena undiza. Sho ukuthi vele uyaganga wena. Hayi angigangi ngichazeleni ukuthi lisho ukuthini. Mara makuuye ophuphile omunye umuntu hayi yena sekabonile sekunjalo. Nayithola? So i-problem ke leyo nto. Ungafuni ukuthi uzuphuphe ukuthi uNkulunkulu akhulume nawe. Zicheke ukuthi ubonani. Every day uyavuka uvula amehlo. Mawuqeda ukuvula amehlo uthi ubonani. Once whatever le oyibonayo, i-reaction yakho izokutshela ukuthi ugcwele ukukhanya noma ugcwele ubumnyama ngaphakathi kwakho. Nana mas. Umuntu yona ngokubheka nje kuphela angakhulumanga nix. Yabona uSathane untswembu uyayazi into eyamxoshisa ezulwini. uSathane wabheka wabona uNkulunkulu edunyiswa, wonke umuntu akhothamela yena. Wathi nami ngizothatha esami isihlalo ngisibeke phezu kwezinkanyezi kaNkulunkulu ngifane naye and be like. Yini le efuna ukumenza afane noNkulunkulu? Ubone uNkulunkulu ephakeme. Wazibona ukuthi ngeke ngehle mina ngehlele yena. Nami ngifuna yami, nami ngifuna ukuphakama nami ngifuna abazongikhothamela. Ubani loyo wenza kanjalo? uSathane. Mara uSathane yini eyamxoshisa ezulwini? Wayikhuluma lento? Azange ayikhulume. Yaningizwa. Yazi azange ayikhulume lento uSathane. Wathi eyifihlile sayicabanga. Revelation chapter 12 verse 7 ithi and there was war. Awusifundele. Revelation chapter 12 only verse 7 nje kuphela. Ngifuna nje only one verse. Verse 7 ithi and war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon, and the dragon and his angels fought. Amen. Uyitholile mama? Chapter 12 verse 7. Isambulo chapter 12 verse 7. Ithini? Yeah. uMikhayeli uyalwa noDrago. Yes. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. Yeah. uMikhayeli nezingelosi zakhe Yeah. balwa noDrago. Yebo. noDrago walwa nezingelosi zakhe. Yeah. Amen. Asiphelele nje lapho. Mangabe kwakwazi ukuthi kusuke impi ezulwini ngenxa yomcabango womuntu oyi-1. Ingasuka impi nanoma ngabe kuphi ngenxa yomcabango womuntu oyi-1. But yini eyenza umuntu acabange? Yinto ayibonile. Your eyes are connected to your brain. Umuntu mayeqeda ukubona uzocabanga. Imicabango yakhe izoyenza inhliziyo ivele ukuthi ingcolile or ihlanzekile. uSathane wabheka, wabona, wacabanga, wathi esacabanga kwasuka impi ezulwini. Ngoba kuNkulunkulu mawusacabanga nje into seyenzekile. Akumelanga uzokhulume ngomlomo ukuze into uyenze. Wayicabanga sowuyenzile. Na into eyasusa umsindo ezulwini. Mangabe into efana nale yasusa umsindo ezulwini, ingawususa umsindo nanoma ngabe kuphi. Iyezwakala lento. Now, ibheke ke lento. Izwi lithi mangabe ilihlo lakho
lilihle. Iqala ngokuthi isibane somzimba wakho. Yini isibane somzimba? Ukuze wena ukhanye ubonakala ukuthi unhloboni yomuntu. I-light ekhanyisa wena abantu bakubone yini? Yilihlo. Why kuyilihlo? Ngoba lento ibonile uzocabanga ngayo. Mawucabanga iyahlala enhlizweni. Mayisenhlizweni ngeke uthule. Uyoloku uyikhuluma nabantu into ibonile and ngendlela wena obone ngayo. Does it make sense? Amen. So that is why isihloko sithi ubonani. Ngoba lento ikhuluma ngomlomo wakho ukhuluma into ibonile. And lento ibonile ichaza ukuthi wena ubona kanjani. Yezwakala mase? Now ukubona kwakho kuyasho ukuthi ubona from the light or from the darkness. Ngoba mangabe into ibonile, lokho kubonile wena kunokuthi kwakhe bese kuyachitha. That means the light of your body is darkness. Kusho izwi. Asizwe kahle le ndaba. Ithi the lamp of the body is the eye. If therefore your eye is good, mangabe ilihlo lakho lilihle lona, hayi lento ibonayo wena. Mangabe ilihlo lakho lona lilihle, naphakathi kwento embi uzobona ubuhle. uJesu Kristu wathi ehleli bam-invitile, ahlele etafuleni. Kwangena owesifazane ongcolile wazohlala enyaweni zikaJesu. Niyakukhumbula lokho? Aloku acabuza inyawo zikaJesu. Ngicabanga ukuthi uJesu bekayenza lokho. Bekayenzani uJesu? uJesu bekangekho lapho, bekabheke ubuhle phakathi kwalento embi. Ngoba into eyenza isimo sichinje akusuka ukuthi sona sinjani, ukuthi lihlo lakho linjani. Does it make sense? Uhlelo uJesu uyafika lo wesifazane ucabuza inyawo. Uyakhala. Uzithula ngeinwele zakhe. Babonana abantu? Good question. Sihloko sanamhlanje. Ubonani wena? Ne? Njengoba busy enza lokho akwenzayo lo wesifazane, abantu babhekile. And umuntu ubona ngendlela inhliziyo yakhe ingakhona. Omunye nomunye obhekile lapha kuvuka into enhlizweni yakhe. Lento yiyo iyavuka. Njengoba kubhizi kuvuka lento yiyo enhlizweni yakhe, bayaqala babona uJesu ngenye indlela. Abasambona uJesu ngalendlela bambone ngayo before. Sebaqala babona ezinye izinto kuJesu. Babukele lo wesifazane ubhizi ucabuza inyawo zakhe. Ubhizi uyakhala. Athatha inwele asula inyawo zikaJesu. Umuntu obhekile lapha uyichaza lento le ngendlela ayibona ngayo. And indlela ayichaza ngayo ile ndlela yena ngayo enhlizweni yakhe. Iyenza isenze lento ne? Exactly. Bese uJesu uthini? Wezwa uJesu becabanga, azange bakhulume. Kwavele kwathuleka. Omunye nomunye lokathi alokabheka omunye ukuthi uyayibona lento engiyibonayo. Akuthi yawazi namehla ayakhuluma. Ya bekuhamba amehlo kuphela kuleya scene leya. Kuamehlo nje kuphela. Kukhuluma inhliziyo. Nayithola? Bese uJesu wena wayizwa lento abayikhuluma enhlizweni yakhe. uJesu waphendula. Nayizwa mase. Wathi uJesu mangabe uxolelwe isono esincane uzobonga kancane. Kodwa mangabe uxolelwe isono esikhulu uzomthanda uJesu kakhulu. uJesu bekamazi ukuthi unjani lo wesifazane. And bekazi uJesu ukuthi njengoba enza kanje yini la ayithululayo. Nengizwa mase. Ngoba lo wesifazane wangena waphula ialabaster jar, wayiphula that jar ebeyigcwele iperfume ebekayisebenzisa, iperfume ebeyimenza ukuthi akwazi ukwenza kahle lokho bekakwenza. Mara nayizwa into engishoyo. Lo wesifazane wayiphula le perfume, okuchaza ukuthi sayini yokuqala ngisabuyeli ngiyayiphula lento. Number 2, nale inwele lezi ezinde ekuyizwe lezi ezisebenzayo.
uJesu lo wesifazane wasula ngazi inyawo, meaning ukuthi glory yami ayibe ngaphansi kwakho. Nayithola mos. Lo wesifazane, she was sending a spiritual message. But laba abahleli la bebayi-interpreta ngendlela bona abayiyo enhlizweni yabo. Does it make sense? That is why uJesu wamtshela ukuthi izono zakhe zithethelele. Wabatshela ukuthi mawuxolelwe kancane angeke uunderstand wenzani lo wesifazane. But mawuxolelwe kakhulu. Ngiyayithola? Now asize la kule ndaba. Ilihlo lakho libonani. I-problem akusiyisimo esikhona. I-problem ilihlo elibheke isimo. Lo wesifazane from that day wamlandela uJesu. Walandela uJesu lo wesifazane up until uJesu waze wayongena ethuneni. Lo wesifazane wasala ngaphandle ethuneni, eloku ekhala, ebheke ethuneni, ebheke lo muntu owatshintsha impilo yakhe. Abantu sebamwrite off. Abantu bebathi mabambheka babona okunye. Because uJesu uyekuphela wambona ngendlela ehlukile. Wamlandela tototi. So, ilihlo lakho linjani? Mawubheka isimo ubonani, mawubheka umuntu ubonani. Ngoba kunempilo ongayitshintsha ngendlela, mawungatshintsha indlela obheka ngayo umuntu, ungabe utshintshe impilo yakhe. So thina abantu abaningi bayalimala, balimazwa amehlo wethu. Ngoba ilihlo lakho liyakutshela ukuthi unjani. Uzobona ngendlela o-interpreta ngakhona isimo. Makukhulunywa ngomusa, kukhulunywa ngento abantu abangayi-understand. uJesu bengahlali nabaFarisi, abantu abazi iBhayibheli bekangahlali nabo. Bekangahlali nababhali bekangahlali nabo. Wahlala nabo emncane kuphela na 12 years. Lithi iBhayibheli bekabuza ama-question. Mawucabanga bekabuzani gogo? uJesu na 12 years ahlele ethempelini nabantu abagrey la ekhanda, ababhizi neBhayibheli. uJesu bebuza ama-question. Mawucabanga bekabuzani uJesu? uJesu bekababuza ukuthi niyazi ukuthi kukhulunywa ngobani lapho? Niyangibona lapho mina na? Manifunda lapho lithini izwi liyanitshela ukuthi sekuyisikhathi sengikhona. Nayithola masongweni. Abanye abantu bayalifunda izwi but they don't get the meaning. Yazi kuyingozi ukugijimisa incwadi ungayifundanga. Ngiyakwazi lo uUriya niyamazi? Lo uDavid wathatha umfazi wakhe. Makaqeda lapho uDavid wabhala incwadi wayinikeza uUriya, wathamba uyinikeza ucommander wempi. uUriya wathatha incwadi azange ayifunde, wagijima uUriya. Kanti incwadi ithi mbekeni phambili la impi ivutha khona. Abantu bayathanda ukuba phambili, waphatha incwadi ufuna ukuya phambili. Abantu bathanda ukuyaphi? Waphatha incwadi. Ngithola umuntu agijima nencwadi kanti akayifundanga. Ngoba if bekayifundile ngabe itshintshile inhliziyo. Ilihlo lele lokubheka la ubone bese kuguquka inhliziyo. Bese indlela obheka ngayo abantu izositshintsha isimo sabantu. But thina abantu babulawa indlela esibheka ngayo. Awukakakhulumi, awushonga next. Asikhulumi ngelimi ke la. Sikhuluma ngelihlo. Ngoba izifikele elimini